You read my heart. Na phela declaration. I just wish ukuthi asichubeke naleculo. Bazalwane, angazi, I'll tell you a secret. It's one of those days la ngisaba ukuza phambili. Amen. La ngisaba ukuza phambili ngoba iBhayibheli lami lisesikhwameni, baba. IBhayibheli lami lilapha esikhwameni. Okay. Ngcono ushiye, ungaliskip, lethi isikhwama sami. Uzabona ifihlo yami. Na le you can take it back, this one. Okay. Thank you so much. Asimshayeleni izandla. Usikhuthuzeka mina. Bazalwane, I'm telling you the honest truth. Kunamanye amalanga ima indumiso iqhubeka ngisaba ukuza phambili. Inamba kithi ngathi singahlala. Ngathi singahlala. Just siflowe. Yazi nakaloku athi nasemsebenzini. Yazi ngathi singaflowa. Ninamba kithi. Sometimes iprogram iyahlupha. Amen. Sometimes iprogram iyahlupha ngoba isikhiphe ebukhoneni isilethe ekuhlelweni. Ninamba kithi. So ke asibashayeleni izandla besahlala phansi. Thank you so much. Thank you. And they look beautiful, ne? Thank you. Yeah. Serious, ngizama ukuzibamba la ngaphathi kwami kubhizi kugcwele ukuthi nasemsebenzini. Amen. Nakuphi? Ngohlala ndisithi makabongwe uJesu. Sanibonani ngegama lenkosi. I really appreciate it. Nangihleli lapha phansi, I just see khona bebeza nga 1-1. I enjoyed that. Yagcina ngigcine ngithi kulaba abaculayo, "Ah, nina nikangiboni." Bengilokhu ngithi nabathi bathula, ngithi ngabona bebayi-4 ku-sis Flo noma Mkhelina noma Mundlovu. Nangithi ngabona uChabs ahamba ayi-1 naye. Nabajike lapha ngabona ugogo lapha vela ayi-1. This is so beautiful. Amen. Sithokoze Nkosi iBhayibheli. And it's funny ngoba uPaul lento wayibhala asejele. Yena bakakuphi? Maruthi, "Thokozane enkosini. Ngiyaphinda futhi ngithi kini, thokozani." Amen. And we need to understand, bazalwane. Yabona, that's why iBhayibheli akumele ufunde one verse or ushaye i-hit and run. Hey, and namhla nami ngiyofunda ivesi eli-1 namhla. Ngivulele weekend. Oh, thanks, seyivuliwe. Uma uPaul athi thokozani enkosini. Kosa uyi understand ukuthi isho ukuthi, oh, sho ukuthi abajabuli ngoba kumnandi kwasenkosini. No. Bekakhuluma nabazalwane abekafike washumayela kibo. Nakashumayela kibo wafike wa-arrestwa basanda kusindiswa. Ninamba kithi iPhilippi bekuyi one of the amadorobha amakhulu, yabona, njengala South Africa amadorobha ethu amakhulu, abo Joburg, abo Cape Town, abo eMalahleni, njalo njalo, ngaphandle kweOgis. So iPhilippi kwakuyidorobha elikhulu. Uma ibandla liqala ePhilippi, uPaul uma eqala lebandla kungathi iyaqhubeka lo msebenzi. Imagine uyafika umuntu uqala ibandla, niyamjoyina, senimjoyinile, bambamba, bam-arresta, akakaqedi nokunishumayeza ukuthi niyaphi okusalayo, unikhiphe ezintweni, unikhiphe emasokaneni, unikhiphe kuphi, unikhiphe kuphi. Amen. Then unikhiphe emadlozini and senila lo muntu uboshiwe. That's where he wrote that book, Bratash. And phezulu in among the first verse uze uthi okungichazayo ukuthi sekuze kwacaca nakulabo abangibophile ukuthi lokuboshwa kwami kungenxa yevangeli. It's in the same chapter la asho khona ukuthi. Ngazi lokuthi lokhu inkosi ekuqalile iyokufeza empilweni yami. Lecula niliculayo, nazi nina ukuthi laculwa libhalwe ejele, and amajele wangalesa sikhathi bekumajele serious. Nina mihlobo zami, so when he says, "Rejoice in the Lord," ukutshela abazalwane aba-frustrated, tshela abazalwane bese bacabanga ukubuyela emuva, uthi ukubekezela kwenu makwaziwe abantu bonke, inkosi isiseduze. Ninamba kithi. So that's the power of the gospel. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Siyabonga ukuthi usilondile, wasigcina. Namhlanje singena ku forgiveness, bazalwane. Nje iBhayibheli lami, bratash, ikombe lesikhwama siqumbe so. No, ngifuna iBhayibheli lami. Ngifuna, bheka lo bharu kuhle lapha. Ngifuna iBhayibheli lami. Hawu, yini inkinga? No, ngifuna iBhayibheli lami. Ngifuna iBhayibheli lami. Angazi ukuthi ubani ogcwalise lesikhwama, mara mina ngifuna iBhayibheli lami. Lwazi buzosusa lesitha. Mina, bratash, ngifuna iBhayibheli. Oh, nali. La phambili bengilalele, ukhona lo ohamba nalaba abayizolo, ngimzwa cula athi, "Sinqobile, sinqobile." Ngezwe uswazi ukuthi ayimphathi kahle, wathi, "Sizonqoba, sizonqoba." Sanibonani bazalwane ngegama lenkosi. Ya, thina ungawari, bratashi, ungawari mshobane. Sifunda incwadi kaJona, ichapter ka3, verse lika 1. Ngicela ungifakele ngeNew King James Version, NKJV. Incwadi kaJona, chapter ka3, verse lika 1. Msizeni, msizeni, something is happening. Somebody help him. Okay, there we go. Uyaye asishayele umama uMotha izandla, upholile emkhuhlaneni. Bese sikukhumbulile and nasizwa ukuthi umkhuhlane ucindezele, sathi umkhuhlane ungenzi njalo, asifuni izinto ezisinazo. Ni right bazalwane? Amen, amen bazalwane. Siyambonga uThixo. Konje ku safety sithize uS umeleni, bese u A umeleni, u F, u E what? Excellence. Yabona usho excellence, bomusho with excellence, right? U E umeleni? Excellence. Ba angazi bangaka abake bafunda elikhanyisweni. Sasifundiswa umuntshabe, bathi umahafhafu ya omunye uthi, ah, konje bekubani isibongo sakhe? BekumThembu, utishara Mthembu. Ngelinye ilanga uyafika. Wayesifundisa i-English, very powerful English. That's why English yami inhle. So ngafundiswa uSikhakhane noKona noMthembu Mahafuhafu. Mahafuhafu afike phambili ngelinye ilanga abhale, "You must be observant." Athi, "Fundani." Sifunde sonke, sithi, "You must be observant." Athi, "Lamadonki." Besashaywa ke leso sikhathi, asivuthuze sonke. Naqeda athi, "Fundani." And wayene voice vele, athi, "Fundani." Siyaphinda futhi, "You must be observant." Athi, "Yazi lamadonki." Asiphinde, kanti ku observant bekushoda u-R. Athi, "Niyekele ukufunda just for the sake of reading. You must read with understanding." So nakathi, "You must be observant," vele you must be. Wabanye ikhala epalini, nitshayela mahhala. Akasishayelanga mahhala, azange sibe observant while sifunda observant. Amen. Ithi iBhayibheli, nawufunda incwadi yaka Matthew chapter ka 24, ithi ofundayo makaqaphelisise. Nina ihlobo zami, uyitholile mama? Iphinde ya uJona chapter 3 verse 1. Amen. Ifundeka ngale ndlela, bathandekayo. Izwi likaJehova lafika kuJona ngokwesibili. Ngiyabonga, ngiyabonga. Izwi likaJehova lafika kubani? Nini? Now I deliberately asked for the New King James Version ngoba ingibekela kahle. It now the word of God came to Jonah for the second time. Leza kuJona for kwesingaki? Kwesibili. Bazalwane, sidlulile ku-A, sesikubani manje? And F umeleni? Forgiveness. F stands for forgiveness. Central to the grace of God is forgiveness. Central. That's why uma uJesu efundisa nabafundi bakhe, bathi uJohn wafundisa abafundi bakhe ukuthandaza, nawe sicela usifundise ukuthandaza. Uma uJesu ebafundisa kulo mthandazo, ufika kule part and it's in the center, uthi, "Wenzeni usi ini njengoba nathi." Kulo kunale gama elithiwa i-suspensive condition. Kunama condition uma ufunda i-law, i-contract. There is a huge subject on the law of Google law of contracts on the concept of suspensive contract, suspensive condition. Forgiveness i-covenant kaNkuluNkulu ayenza kuye. Ninamba kithi thina sixolela umuntu ngoba enze something. UNkulunkulu ukuxolele ungakenzi next. Before wona, uNkulunkulu besekenze i-covenant with himself to forgive you. Cela utshele seceleni ukuthi sowuxolelwe, kukuwe ukuthi yalamukela lo xolo. Okusalayo wenze njani? You've been forgiven, because central to the grace of God, emuseni kaNkulunkulu, there is forgiveness. Ninamba kithi? That's why iBhayibheli ithi siseseyizoni uKristu wasifela. Ninamba kithi? When you are going to sin, uNkulunkulu dala alungisile ukuthi uma ingqondo isanguluka, nawubuyela kuye, kube as if you have never sinned before. Banama bazalwane, that's why forgiveness uNkulunkulu uze uyenza iba yicondition empilweni yethu yokukholwa. Ninamba kithi? Sifunda chapter 3 ngoJona. UJona ku chapter 1, ithi iBhayibheli kwafika izwi likaJehova kuJona indodana kaAmithayi, wathi kuye, "Suka uye eNinive." INinive isesekhona namanje. Ise-Iraq, mara igama lakhona selashintshe, kuthiwa it's Mosul. Uma atsuka uye eNiniva uJohn, ayizange avumelane noNkulunkulu. Ene uJohn, why angavu uNkulunkulu nakamthuma eNiniva? It's part of the purpose yakaJohn. uNkulunkulu beyangakhetha noma ubani, but injongo kaNkulunkulu ngoJona, because Jonah was a prophet. Ninami ihlobo zami, that's why izwi likaNkulunkulu lafika kuye umprofeti uJona. UJona wenza i-mistake eyenziwa yilo muntu ohlele eceleni kwakho, ucabanga ukuthi yena angazidecidela ipurpose yempilo yakhe, kanti akazi ukuthi uma efika la emhlabeni, ufika la emhlabeni ipurpose seyikhona, ibhaliwe ngaphakathi. Ninamba kithi, that's why uma wenza izinto which are in line with your purpose, there is fulfillment. Amen. Omunye ubaba omhlobo wami, intombazana yakhe ka-matric ithola ama-distinction ku-accounting. Lo baba bekasebenza ebank. Siyaxoxa, ngisho siyaxoxa ngabantwana bethu, uthi, "Ha, ngifuna ayoba i-chartered accountant." Umntwana yena ukhetha ukuba uthisha. Balwa, kwaba yimi engiyobalamula ne, yekela umntwana akhethe into yakhe ayifuna. Ngisho ngizenza uclever, ayikafiki kimi. Umpumi waphasa accounting nge-distinction. Ngathi, "Ah, weekend ngifuna uyoshaya abo BCom." Wathi sengiyambalela ukuthi labo BCom benza ini, nani nani. Nangifundise patriot, bonke labo BCom bengibabala nokuthi bangamenzela imali. Your purpose is not about money, your purpose is about yini lento etshale kuwe. That's why incwadi yakaMshumayeli chapter 3 ivesi ka-11 no-12 ithi uNkulunkulu utshalile inguna phakade in the heart of every man. In each and every one of us, God has planted eternity. That eternity, it's the purpose yempilo yakho, and until uwenze what is in the purpose of God, you'll never have peace. UJona wenza njengami nawe, ucabanga ukuthi angazikhethela ipurpose. Istory sikaJona is a good example yokuthi uNkulunkulu has forgiven us singakoni nokona. Sizofika lapho. Nina mihlobo zami, nisahamba nami? UJona uyasuka kuye Tarashish, ugibela isikepe enhle. UNkulunkulu athi yeNiniva. Jona uyasukuma uthi, "La Niniva angazibhalisi, kula ngingayi khona, angiye Niniva." Uyagijima vele, udlula itaxi rank yaseNiniva, bobahamba ngemkhumbi leso sikhathi. Uyezwa futhi kuyamenyezela, "Niniva, Niniva." Uzama ukubona, uzama ukuthulisa into kaNkulunkulu ephakathi kwakho. Nangabe akaze empilweni yakho ulwela ukuthulisa into kaNkulunkulu ephakathi kwakho, usengakahlangani noNkulunkulu. Kunento kaNkulunkulu ekumele ikuhluphe. Ninamba kithi, kumele ukhulekele ukuthi ke ngifike la ingihluphe ngingakayi kumfundisi, ingihluphe ngiyi-one, ngingatsheli ne-bosom friend yami, ingihluphe lento, ingihluphe ngithi nangisukuma abantu banguzwa ukuthi kanti uhlushwe yini, because this thing is in you. Ingumlilo lento, inamandla, ivale napho. Yabona, nayivalelwe ngaphakathi ikuhluphe. Ngathi ngiyambona uJohn edlula, bamemeza bathi, "Niniva ngapha, Niniva ngapha." Athi, "Shh," azasuka Sathane, azama ukuzithula. Wafika eTarashini, afike bathi, "Tarashish ngapha." Athi, "Ngingena khona." Wangena esikepeni. uNkulunkulu wavusa istorm esikepeni. Nami, ihlobo zami, ngoba le kunama storm thina sithe usathane, kanavuswe uNkulunkulu. Nihamba kithi ngabe jahela ukunikela usathane icredit. Ubhizi le force man, uhlupha abantu, akekho nakule storm sakho. Nami, izihlobo zami, so some of the storms esindlula kizo, ezinye sivunyelwe uNkulunkulu. Ninamba kithi sivunyelwe ubani? Ngoba uzama ukualigna necebo lakhe ukuzicebo lwakhe lifezakale. Amen. Ukuze icebo lwakhe uzovusa istorm, avusa istorm, hlangahlangana empilweni yakho nathi ukuze icebo lakhe lifezakale. Angazobangisa abazalwane. That's why kumele ulwele ukuthi noma kuvuka ukuhlangahlangana okungakanani, wena iba sesandleni sakhe. Noma kuvuka umbhodamo ongakanani, wena iba sohlangothini lakhe. Athi uDavide, "Ngisosizini olukhulu," athi, "kodwa mangiwele esandleni sakho." Athi, "Esandleni somuntu khona angingaweli." Nami bakithi, kule problem enginayo, usathane angifuni ukumnika iagenda. Sivuka isiphepho, yena ulele, uyahona. Bazama esikepeni. Those people were, uyayithola nakuncwadi yamakhosi, bakhuluma ngemkhumbi yaseTarashish, imkhumbi eyayilight. Those people were merchants, they were Arabs, abahwebi. Ninamba kithi that's why among the richest people emhlabeni other than the Jews, ama-Arab, because they are merchants. So labantu baze bacanga ukuthi inkinga mhlambe lo mkhumbi ngenxa yale storm, baqala balahla izinto zabo lezi bebozithengisa, izitofu eziodiwe, amakhabethe. Ukabona empilweni yakho uzama ukusolve isituation, ubhizi uphonsela izinto ngaphandle, phonsela imali lapha, kanti bekumele kucoshwe lo muntu. That's all. Kunabantu abangafuneki emkhunjini wakho, abakangizwa. Kunabantu ekumele badelete empilweni yakho, angeke uye ndawo. Abanye ngisho ekukholweni, mhlawumbe uhlele eduze kwakhe manje, mara kungenzeka ungaliboni izulu. Angisho wena zweli ikomu usmayela kabuhlungu nje. Babhizi baphonsa izinto. What a loss! And bekumele nethi basuse umuntu oyi-one. Sometimes you need to change the relationship ukuze izinto ziqonde. Ufake imali, biza ama-psychiatrist, ubiza you just need to change the relationship. Banama abazalwane banele, ithi iBhayibheli, banele bathola ukuthi indaba ikuJona, bamphonsela olwandle, lwandle lathula same time, ngoba inkinga akusile izinto bebazilahla, inkinga yilo muntu obeka la kibo. Amen. So ithi iBhayibheli, this is where it excites me, bazalwane, ithi uNkulunkulu kula uF wethu angena khona, wayelungisile inhlanzi ngaphambili. uJona uyabaleka, uyeTarashishi nje, uNkulunkulu yena ulungisa inhlanzi. Last week ngikhulume ngathi sikhona ini sakho. I said there is something for you. Ithe sikhona isihlahla sakho ne sabala abantu abayihlahla zabo. Sikonje sibala ubani? UZakewu, isihlahla sakhe samhlanganisa noJesu. uMose isihlahla sakhe samhlanganisa nobani? Ya, enhleke nisaba nokungibheka, yabona ukuthi ngena ngapha kuphume ngapha. Charles Kosana wayesho njalo. Kosana nami next week ngize nenduku ngibeke la or kanjani. Phela lento ngiyikhulume last week, ngibale 4 yabantu abanezihlahla zabo. That's why isihlahla sakho yoloku sidlula. Westring the ubani? Isaiah njalo Isaac. Konje isihlahla sakhe sayena senzani kuye? Inqama. Satrepa inqama ukuthi kungasabulawa yena, bulawa inqama. Lokhohlwa kwakhe indaba eyihlahla, inqama yakho izophunyuka. Ya, Abraham azange aluze umntwana ngenxa yani? Inqama. Inqama ebeyibanje kuphi? Tshela umakhelwane, uthi makhelwane, uthi umfundisi kunesihlahla sakho net wena ukhohliwe. Amen, haleluya. Soke bathandekayo, nawe kunefishi yakho namhla. Ngithi kunefishi yakho, kunefishi elungisiwe. Amen. Tshela umakhi, ithi kunenhlanzi yakho, mara okusala izogwinya. Amen. Hey, le verse, bazalwane, lithi God had prepared a big fish. Yeba kithi kunenhlanzi epreparelwe wena ukuthi uma uxoshwe emkhumbini, uphonswa in the storm, ulwandle luvutha amagagasi, ulwandle lubila. Ithi iBhayibheli uma bemphonsela kulolwandle in the storm, ifish beyiready, yamgwinya. Nayimgwinya ifish, wahlala phakathi kwefish, ulwandle luvunguzela ngaphandle, yena uphakathi kwenhlanzi. Ama-sharks ayazula ngapha nangapha, yena uphakathi kwenhlanzi. Lesimo kiso uNkulunkulu wenze ngabomu ukuthi inhlanzi eyilesimo okiso igwinye, ngoba uma ingagwinyanga kunama sharks la ngaphandle. Hallelujah. So uma imgwinya lenhlanzi, bekangeke survive in the storm of the sea. Nina mihlobo zami, bekangeke alunge, ulwandle beliyomphahla emadwaleni. Akusho ukuthi bekumnandi la phakathi kwenhlanzi. Kuyanuka phakathi kwale nhlanzi, kuyashisa, but it is better than outside. Somebody say, "It is better than outside." Sathane ubusy uthi buya uze kithi, suka lapho, phuma wena uzowubona. Somebody ungixoxela about one young girl ethanda uNkulunkulu. She was a worshipper. Ngixoxela ama Jimbo Sizolo, ngabona ukuthi ngathi ngikhiphe information eningi, bazaze bazi ukuthi ubani. But somebody tells me ukuthi this worshipper wawa endleleni. Ngizama ukutshela ukuthi kunama sharks la ngaphandle. Wawa endleleni, wathola umntwana. Amen. Okwakhe ukuzakha ukuthi abuyele ekukholweni. Uma ebusy zama ukubuyela ekukholweni, uhlangana nenye yamashark. Le shark yazi ithini, mamsambo? Ithi musisowile sonomntwana, and ishark indoda, ishark eshadile ifuna ukulala naye, and yena bekaye kuye for ukuthi uzomsiza. It's difficult out there. Angazi nengizwa, bazalwane. Uma uBoaz athi kuRuth. Amehlo akhe angasuki kule nsimu, ngokuba insizwa za abafana bala bayaliwe ukuthi bangakuthinti. Nawufuna amanzi uzoyophuza lapha, ulandele lamantombazana lawa. Ninamba kithi liphi bandla eliyokuba njalo, eliyoyala abafana balo ukuthi lapha ningenzi kanje, eliyoyala amantombazana alo ukuthi amehlo akho angasuki la, ngoba ngiyazi amehlo akho angagijima ele nale, kepha amehlo akho angasuki kule nsimu? Wayengasuki kule nsimu ngoba uNkulunkulu uye odecide insimu. Ithi iBhayibheli uma ufunda kuGenesis, ithi uNkulunkulu watshala insimu at the eastern part yase-Edeni, watshala insimu ensimini yase-Edeni, wathatha umuntu wayombeka kuleyo nsimu. Banamabazalwane, God prepared a fish. uNkulunkulu uprepare le fish so that kuzo wonke lama storms enzekayo, that fish bengezange ukuzopanisha uJona. ESunday school basifundisa njalo, waganga izogwinya ifish. Yeah, that was good for the Sunday school for me. Mara manje sengiunderstand ukuthi le fish bengezange ukuzophanisha uJona, le fish beyizele ukuzothatha uJona imbuyisele ecebeni likaNkulunkulu. Le fish ophakathi kwayo, uma wena ungaba secebeni likaNkulunkulu, lwela ukuthi kubuyisele kilo. Haleluya, haleluya bazalwane. Uyaxoxa omunye umfo, umngani wakhe, bangaka bake bezwa ngale moto iTesla yaka yabo, kwazi abafana abancane, angeke ngisukela bogogo, ithi bogogo neyazi iTesla. ITesla ile moto ezidrivayo. Uthi lo mfo, umngani wakhe wamlayisha kuTesla, is an American, isekhona nala eMzansi, mara isengakathengiswa. Ngike ngayibona bayilo bayi-advertise, iyazidrive. Wena uyafaka nje ukuthi ngiya eMiddelburg, uyangena, uyahlala, awubambi ne-steering, awubambi ne-steering, iyahamba. Nefika lapha ka-Evans, iyama, ibheka ngapha nangapha ukuthi akunazimoto, iyangena, yehlela elo, iyazidrive. Uthi nabayigibele, uthi nabase-freeway, lo mngani wakhe ukuze uthi the way ngithuke ngayo, uthi umngani wami ukuze angikhombe vele akasabambi ne-steering, uzikhiphela incwadi, ubheke phansi. Uthi basahamba, bayizwe ingathi iyabrika, bavusa amehlo, akunanex phambi kwabo, bayibone ishiftela kule side elingapha. Uthi abuza athi kwenzekani, nalathi eish, nama nomnikazi athi angazi ukuthi kwenzekani, angazi ukuthi ibhrikiswa yini. Athi eish, uthi ayiqala ukumalfunctiona. Bathi basaqhubeka, bathi nathi babheka kule site ebebahamba kilo, kunelitshe lapha phambili, bangakaliboni ilitshe, yona beseyilibonile. Ya, kunezinto uNkulunkulu azibonile wena ungakaziboni, abrike wena ukwatela ukuthi ngathi impilo yami iyabrika, awukwatela ukuthi why ingisuse elayinini elifast, angibeka kule line elislow. Kunezinto azibonile, nezinto azibonile. That's why ifish yakho uyilungise ungakafiki. UJona ubhayiza uyaTharashish nje, uNkulunkulu ulungisa ifish. Mfundela uverse 2 uchapter 2 yena uJona, fakela uchapter 2 yena uJona verse 1 ya. UJona wakhuleka kuJehova uNkulunkulu wakhe esezibilinini zenhlanzi. Ah! Yima net lapho. Wenza into ebekumele ayenze ekuqaleni. So yenza sekaphakathi efishini. Yazi wenza njengobani? Wenza njengalo seceleni kwakho. Nakumele athandaze, akathandaze, ulinde azabe phakathi kwefish. But the beauty is, uma eqala, ithi iBhayibheli wakhuleka kuNkulunkulu, and uma ekhuleka kuNkulunkulu, umlotshwa, he started talking to God. Ngiyakuthanda okulandelayo. Ithi iBhayibheli, when he started talking to God, God started talking to the fish. UNkulunkulu uma engakakhulumi noNkulunkulu, uNkulunkulu bekazithulela. Marunele watshela uNkulunkulu, uNkulunkulu wakhuluma nefish. Ithi iBhayibheli ifish yahamba yayomkhafula. Manje ngililandelele legama, sixosha leli elithi yayomkhafula. NgesiHebheru ithi yamhlanza. Kusho ukuthini? Le fish, lesimo phakathi kwaso, why sihlanza? Because why do we vomit? We vomit because we become sick. Number kithi awumane uhlanze nje njengalabo, ngaphandle kwalaba abase lapha bekune hostel angakabi nezindlu yaphi nawukhuphuka ngelo la sekunezindlu manje lapha ngakubo mama uMlawuthi, bengena next kuyisiganga safunda elo ngabo 70 something, bekuyi hostel. Abantu boba nandlula ekuseni, ubona nomunye ume nekokosi lakhe uyahlanza lapha. Angikhulumi ngaloko kuhlanza, ngikhuluma ngokuthi ube sick in your stomach, ube so sick that lento la ngaphakathi umzimba uzwe ngathi umzimba uyayi-ejecta. Number kithi uma uJona akhuleka kuNkulunkulu noma eqala ukukhuluma noNkulunkulu, uNkulunkulu wakhuluma nalesimo esigwinye uJona. Lesimo esigwinye uJona sabona ukuthi lo muntu angeke ahlale la, akaphume. Kusho ukuthi, I'm telling you ukuthi in the season odlula kiyo, ake utshele uNkulunkulu, uNkulunkulu atshele isimo, bese isimo siyakukhafula. Lesimo sokuswela asikhafule, lesimo sokugula asikhafule, lesimo se-anxiety asikhafule, lesimo whatever it is egwinyile, talk to God, and when you talk to God, let God talk to it. Angakhohlwa nokuthi ikhona ivesi elithi, "Talk to your mountain." Maybe this is a season of talking to God, uNkulunkulu akhulume nalesimo. Basesenama abazalwane, uNkulunkulu akhulume nani? Samkhafula uJona, and uma simkhafula, wow, I like what happened, ngoba uma simkhafula manje uJona, kulana ke uchapter 3 ethi esho khona ukuthi izwi likaJehova labuya ngokwesibili kuJona, lathi, "Suka uye eNinive." Kuchapter 1, the same message, wathi, "Suka uye eNinive," wayeTarashish. Kodwa manje because he's matured, kodwa manje ngoba sowumbonile uNkulunkulu, ngoba manje sowumzwile uNkulunkulu, athi omunye umhlabeleli, "Ngimboni Jesu, ngiyamuthi ba Jesu yena." Uma ufunda uverse 3, after the same message ka chapter 1 emixa Tarashish, the same message manje imbuyisela eNinive. UNkulunkulu akakashintshi isimo, ushintshe uJona. Ngicela uamen. Ngicela abazalwane isimo sabo esingakashintshi kepha bona uNkulunkulu bashintshile, bangiphe uamen. Uamen womuntu oshintshelwe yisimo akafani nomuntu noamen womuntu osesesesimeni mara ashintshwe uNkulunkulu. uNkulunkulu. Ukhuluma the same message. To me, that is a sign of maturity kuJohn. Ekuqaleni uJona, uNkulunkulu nakhuluma, wadwala, wabaleka. But uma uNkulunkulu sekabuya kwesibili, God will never give up on you. God is a God of second chance. UNkulunkulu azange athi lesidlayela lesi ngisithume eNiniva siyeTarashish, angisenandaba naye. Uthi moni ngikulandelela kuze kube sekufeni. UNkulunkulu usemva kwakho, uphethe i-forgiveness, usemva kwakho, uphethe ukulungiswa, ulindele wena ukuthi u-accepte i-forgiveness. And until you accept forgiveness, you'll never be fulfilled. Hallelujah. Neculo sasicula kudala lithi, "He'll give you peace, joy and happiness you never knew. Only Jesus can satisfy your soul." Only Jesus. Until we say yes to him, until we say yes to his forgiveness, until we say yes and accept him and accept his forgiveness. But I promise you, siyonhlanhlatha njengoJohn. And awubi ingozi kuwe kuphela, uba ingozi nakulabo seduze kwabo. Abantu benkosi bebangenzanga next, mara nethi ngokuthi kunoJona phakathi kwabo. Nethi ngenxa yokuthi kunobani? uNkulunkulu uthi uyakulandelela. So the covenant of forgiveness. Ninamba kithi ungavumi ukuthi ngoba uSathane ukukhubile wawa, wena sohlala lapha ekweni. Stand up, uzithintithe, shone Ninive, because if you don't do that, you live a very miserable life. Uthi bheka soni, ngikulandelela kuze kube sekupheleni, kuze kube sethuneni. UNkulunkulu kunabantu akhuluma nabo namhlanje. As we all stand up, shall we all stand up? There is somebody that God is talking to. You've been running away, boloku baleka. Ithi iBhayibheli izwi likaJehova lafika ngokwesibili. That's what we read. Uma lifika ngokwesibili, lenza umahluko. Umahluko wenziwanga yizwi, it was the same word. Umahluko wenziwe yi-action kaJona. Let me tell you, if you fall in line with the purpose of God, if you accept God's forgiveness, bheka abantu baseNiniva, ithi iBhayibheli uNkulunkulu waxolela the whole city because of one man who accepted his forgiveness. Angazi yini ebrikile emndenini, angazi yini ebrikile emndenini wakho, angazi yini ebrikile empilweni yakho. All you need is to say yes to Jesus, is to say yes to Jesus. Angazi ukhona uthi, "Mfundisi, I say yes." Mfundisi, before ivalwa lenkonzo, ngenzeka bengibaleka, bengingaboni, ngenzeka bengithi ngiyaziprotecta. Sike sayishare abazalwane ukuthi uJona wayebalekelani, mara sikho lapha namhla. Namhla siku forgiveness. Is there somebody othi, "Nkosi, I want to go back into your blind, I want to go back into your purpose"? UJona wayengeke abuze ubumnandi until abuyisane noNkulunkulu. UJona beyangeke abuze ubumnandi until abuyele entandweni kaNkulunkulu. Is there somebody othi, "Mfundisi, I want you to pray with me today. I want to go back"? Come, mfana kithi. Come, mfana kithi. Thank you, thank you, baba. Blessings to you. Zinezinto uNkulunkulu asihlebela zona. Thank you, mama. Kunezinto uNkulunkulu azikhuluma kithi. Thank you, Maykent. Thank you, Maykent. Kunezinto uNkulunkulu asitshela zona until, thank you, Maykent, ene akukho umuntu ozokubuyelela entandweni kaNkulunkulu. Wena yourself, you need to go back to the will of God. The enemy out there wants to throw you to the storms, wants to throw you to the sharks, but there is a God. Athi umhlabeleli, the potter wants to put you back together again. Uma sizelana bakithi, ngelanga ngeke ngakhuluma ngathi sizele itsheni la sokira khona imkenge, and until you take that position to come to the front and present yourself to the Lord, you'll never find joy and pure holiness and satisfaction, because only Jesus can satisfy your soul. Sizokhuleka nabo. Mfowethu Mathibela, woza phambili. Bazalwane abeze abakhulekayo bazomsiza. Izani bazalwane, bazomsiza. Let's just pray with these children of God. Let us just lay hands on them. Let us speak the heart of God. Nina bakithi, there are lives, kunobufakazi obuphuma kule ndawo ukuthi indaba kaJona yayiguqula impilo yami. So as you come before God, ngicela ukuthi ungasali ngephutha, because only Jesus can satisfy your soul. He'll give you joy and happiness, sweet loving joy, because only Jesus. Father, I want to say thank you ngezwi lakhe elikhulumile kithi. Naba abantwana bakho, all they are saying is, "Realign me, Lord. Realign me, Lord, so that, Heavenly Father, your purpose may be fulfilled in my life." Heavenly Father, sazobabeka izandla. Go deep into their hearts and touch them and restore them and renew them in Jesus' mighty name. Let us pray. Father. Yebo Nkosi, ngiza kuwe, ngidabukile.